We are
Facebook. It is a lol. What a lol. Lazima ndabengane ufuna ukunishayela nganyezo. Yabona la madoda ahemba kwami. Hayi we madoda kanihlisele ufuna ukunishayela nje. Nina njalo nizigece mwana. Ngoba nakho ngifuna ukunishayela seniba ngumsindi. Thula. Yabona la madoda ahemba kwami athwele. Athwele la madoda anamandla. Ngiyazi abanye bazothi ubhemini ithathathu lekhuluma ngayo. Akekho noyedwa lapha kathulu owazi endlini yalamadoda lahlala khona. Yimina uthi ngiyawazi ukuthi athole yazi ngobani. Ngoba ziyazana ezathola ndawonye phela. Babe nobebe nasenkuzi nathi ngene shobeni. Awuzumhamba lo mdlazile. Ngoba ngidile khona ekhona beyinesekolo. Angikho lapho kulala. Ngiyeza lapho kuyadlala. Uyabona lapha enkosini. Indoda ephethe inkosini. Umashanti lo. Ufoka mjiya. Ngimlanda phansi ebhedini lami ngithatha khona. Awuthinta wemjiya ngabe umthini ngizana. Ngabona manje ngaphatha keyboard. Indoda eshaya keyboard. Indoda edlala utsilu. Ujeje ufoka mbuthuma ngimlanda phansi hathi hey mbuthuma kana ufuna amandla amakhulu manje. Wathatha amandla akho. Yangisebenzisa. Awuthinta wapha umuntu awuthinta ngizana. Ngiyashita yonke lento manje. Manje ngiyashita mina ngisithutha. Ngiyashita lento ngigibela iNF, ngigibela imsinga. Ngihamba ngekhumbe bomvu bafana ezigingcini ezinkulu ubasket. Ngibethe unkalimuzi ubokazuma, ngimthatha phansi emsinga. Woza khumbe bomvu. Woza zuma. Thinta msholozi wothini kanti? Uyabona indoda edlala idrum, indoda eshaya igugu, ibokholo leliya, ufoka mkhize, ngimthatha phansi le kwela mabenanyawo, ngiyoze ningibuze ukuthi ngibonani kanti mabenanyawo. Ngimathande encane, ngoba indala ziyamnukela. Thani nikhabazelo, aphinde nithi khabazelo, yephindani nithi khabazelo, yewuthinta.
Shona njengamanje ndiyezwa sizothi zwazonaka kubamurudo zwinofaza kudamuntu anokuda ngesizulu lokho kuchaza ukuthi kumnandi kuba sothandweni inqobo nje uma uthandana nomuntu okuthandayo yamasoka abela right nangoma sizoyicula le JJ nangoma ihamba kanje nangoma ithi 1, 2 Swasonaka huwa morudo Swinofata budo mono anabudo Swasonaka huwa morudo Swinofata budo mono anabudo Swasonaka huwa morudo Swinofata budo mono anabudo. Whoa. One more time, okay?
Now
Imuthi kangomfana shobeleza Angiyemele kamanzi kwabala Imuthi kangomfana tula mama Uyaza angiyemele kamanzi kwabala Angiyemele kawofuna ukhwela Umqaza fana eshubezisa Amfula enkwaza watshela Amefula entula watshela Amefula senkweva watshela Wepanami nampakokozana Ipati nuneni wafana bani Ipati nuneni deni Aipe Ipano nenyamasana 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 Ngilalekana wemavondwe ngiright ngani nezwa lene ngishidla la yokugcina incinci nalo lingcikile angizanifuni mavondwe nezwa uNkulunkulu wenu bafana kuthiwe ayigijima wena umsenzo wakigijima stage gijima nawe uzekwenza kuthithe bantu lehlatha bathi phela hlele nsikeni ukubona uyazi konke ngifuna ukukhombisa yona abashayeli lewe lakithi ekhanda la ngihamba khona isiginqo ukuthi sidlalwa kanjani niyazwa you have to listen and listen carefully ngishaya ke mangezondisa ukuthi mawuthini isiginqo nje usithinte kathi uthi mawuthanda bese